ngempela. Kuleli thuba abazalwane kuleli thuba sesiyela ngasemaphethelweni enkonzo yethu ngizocela Bishop Swaziland Anza kwethu nenzani lapho eNyukhasela osizweni hlazo lini leli elenzakalayo mangabe ke sibika indaba ezifana nalezi abantu baye bethi ke amampunge kanti cha asizikhandi siyenzeka okwethu nje ukuthi ke siyibike angiqale ngubingelele ngikwamukelele channel eMaswiti Mina Production mangabe uqala ukufika cela enze isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe maqedwe le video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba lonamhlanje kanza kwethu namuhla njengoba kuyilisonto umhla ka7 June 2026 kwenzeka ihlazo le endaweni ke yasosizweni eNyukhasela lapho khona bekade kufihlwa khona umholo omkhulu webandla ke leZayoni. Lo mholo omkhulu obekade ke efihlwa eNyonini obekade ke bizwa ke ngoPresident Konyane uvelelwe ke umshophi noma ke ngasekho kunyamalala ke isidumbu sakhe emngcwabeni. Indlela obumkhulu ngayo ke lo mngcwabo bukade uhanjelwe ngisho icukuthwane oDr Mzweli Mkhize oyilunga lePhalamende kanti ke nabantu babelokhu ke bevelile bethi ke bebekade beqashe imoto besuka koMnambithi besuka koDurban bebheka eNyukhasela bethi ke bayofihla uPresident noma ke umholi webandla labo. Sekwenzeka inkinga ke abantu ke sebehleli ke enkonzweni esekukhonzwa ke esephelezelwa ke ubaba sekutheleka ke amaphoyisa. Awukwenze njani nase ngena amaphoyisa amaningi kangaka emngcwabeni amaphoyisa ke athi ke azolanda isidumbu sikamufi bathi ke noma ke athi amaphoyisa athunywe inkantolo yasePietermaritzburg inkantolo enkulu yasePietermaritzburg ithe akulandwe leso sidumbu ngoba ke akumele singcatshwe umakoti omncane lo obekade ke kuyena ohleleke lo mngcwabo obuwenzeka namhlanje. Kusho ukuthi kahle kahle bekade kunombango phakathi kwamakoti omdala kanye ke nakumakoti omncane ukuthi ke ubani ozofihla ke umfundisi. Umakoti omdala ke wabeke selithatha udaba elusa ke enkantolo yasePietermaritzburg wafike ke walwina ukuthi ke uyena umele ukuthi ke afihle umfundisi. Useyeza ukuthi ke uzolanda ke isidumbu sika mfundisi usezolanda ke emngcwabeni. Kuphinde ke kwavela ukuthi ke ngisho ke esaphila umfundisi bekade ukhona umbango ukuthi ke yipi indlu okumele kukhonzelwe kuyona. Kuthiwa ke njengoba kade kulokhu kubangwa ke saphila kumfundisi ukuthi kukhonzwe kuphi ubekade ke hlala nomakoti omdala kwathi kuhamba isikhathi wabeke sehamba uma ngabe ke sethola umakoti omusha wahamba ayohlala ke nomakoti omncane. Kuthe futhi uma ngabe sezoshona wabuya wazohlala ke nomakoti omdala. Inkantolo ke yabe sithi cha umakoti omdala kuba uyena omfihlayo noma kuba uyena omphelezelayo. Amaphoyisa uma ngabe sefika ke emngcwabeni asefike abatshela ke abantu ukuthi cha sizelana nje sizolanda ke umzimba kamufi ningaqhubeka nina ke nomngcwabo wenu. Kodwa ke athe ngaphambi kokuthi ke athathe ke ibhokisi abeke selivula ibhokisi ebheka ukuthi ke ngabe ukhona yini umzimba nokuthi ke uyena yini lo muntu abazomlanda. Ho sekuvela ke ihlazo ebhokisini ngaphakathi kukhona nje izitini ama-blocks okwakha awukho umzimba. Manje ke umbuzo umile ukuthi ke kahle kahle sikuphi isidumbu ngoba ke nangu umakoti omncane ubethi ke uyafihla kanti ke ufihla izitini ngapha ke nangu umakoti omdala naye bethi ke uzofuna umzimba okumele ukuthi ke awufihle. Umndeni ke nawo ke udidekile futhi ke awunayo impendulo kanti ke amalungu ebandla acabanga ukuthi ke kungenzeka ukuthi ke kudala afihlwa umfundisi bese ke nje kudlalwa ngawo nokuthi ke kanti icebo lethu lona lithule lithini uma ngabe kufakwa izitini ebhokisini. Asinazo ke izimpendulo ezigcwele njengamanje mhlambe ke abantu baseNyukhasela osizweni bengasilekelela ngezimpendulo kulokhu sihlangane nema comments sikhulume ngale ndaba. Ngiyabonga. Kuleli thuba abazalwane kuleli thuba sesiyela ngasemaphethelweni enkonzo yethu ngizocela Bishop Swaziland by